Manje ubhema ama-drugs, mkhuba yenu nina nolurabishi kabi ngithe kwami, get out. Awukhiphe leyo nto, sikhulume ngomageba, singadlanga lonke. Nayo into esikuphathele yona, mageba. Bathi flat iyatrek. Thatha lento niphume la. Futsek. Thatha. Mageba. Futsek. Hey, khathazekile ngendaba kamfowenu nomntanami. Angazi ngempela ukuthi ngenze kanjani indaba kaZenzo njengamanje. Ma, ngiyazi ukuthi uZenzo wenza izinto ezimbi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi singamtholela usizo, engalunga. Yes. Shayelisa izinto zabantu, ndoda. Kasibemjita. Asachaza impela siyakho. Sami, mngani wami. Ngiyambona, ngiyambona wethatha. Hlala odabeni thibeni, mfowethu. Ya nja yami, shuthi ngikuhlafunele le story nanja yami, yabo. Nalento yomageba leyo ukuthi kumele kukhushwe uZenzo, mina ngiyithandi kahle kahle, yabo, nkabe yami. Lalanto ngibabona bavele ngale, bafethu. Kumele kube njalo. Aze ngithole oyedwa nje, mfana. Sifake khona amalahle, sifake khona. Sifake amalahle. Uyazi ukuthi uma usebenzisa ama-drugs azokuholelaphi? Uyabazi ubungozi obenziwa ama-drugs? Awuziksi, mfethu. Kuna mkata Zenzo.